Ziyadudulana lapha ku Facebook phakathi kukaNqola lo obuyahlala ekomidini eliye ekuthiwa i-ad hoc committee ekumanje eliphenya insolo eyishiwo uNhlanhla Mkhwanazi. Phakathi kwakhe kanye nontokazi le ejwayele ukukhipha izindaba ezamabhomu uBas Kruger. uBas Kruger ke une-information anayo, unolwazi nje olumfikele olumayelana nombhemu usanda kuboshwa eboshwa lapha ecaleni la ufakazi ukuthiwa witness D. So umbhemu lo uphila Sande uDotsheni uphila Sande ke unendaba sengathi uke wavela laphana kuyona i-ad hoc committee ngomhla ka3 kuFebruary la ezofakaza khona. Kuyakhumbuleka ukuthi wavela. Kodwa ke ekuveleni kwakhe wabe sefaka isicelo sokuthi kunodaba alibonayo ukuthi lusensitive aluzukwehla kahle ngoba lithinta abahlonishwa abakhulu ezweni. Ucela ukuthi mangabe lolu daba alixoxe ifakaza ngalo alenze esithe singamboni lokuba uthi in camera. Manje ke inkinga iqala la. Ngekhathi sizwile ngekhathi kufakaza okugcina uNhlanhla Mkhwanazi lathi ikomiti leli liyavala lona alisezokumukela umuntu owufakazi ekubeni isicelo lombhemu uthi kade asenza. Bona bathi sebeqoqa bahlanganisa ireport ngenhloso yokuyithula emphakathini nakwipresident. Now usethi ke manje kuzokwenzakalani ngobufakazi bakhe? Ubufakazi bakhe busensitive njengoba ngeke ngasho nje. Ufakazi bale ndoda ke siyazi ukuthi yayisebenza isikhathi singango 12 years lapha ngaphansi kophiwo kuthiwa i-crime intelligence analysis. Wayo omunye wa-analyzer inhlelo noma indlela zobugebengu ezazikhona. Nawo ke useyachaza lo muntu ukuthi unobufakazi mayelana nokudlula emhlabeni kukaMfazi. Sakhumbula ukuthi uMfazi wawu-Lieutenant General uSindile Christopher Mfazi. uGeneral ke lo wadlula emhlabeni ngezikhathi zeCovid. Kwasekuthiwa hayi naye uhambe ubulawe iyona iCovid. Khamba isikhathi ke kwatholakala ukuthi hayi kunento eshaya amanzi lapha. Sakudinga ukuthi isidumbu sakhe simbiwe siqale phansi futhi sihambe siyohlolwa. Kwatholakala upoison ke kwacaca ukuthi empeleni wadliswa upoison, wabulawa akafanga isandla seCovid. Now poison lo laphana ke upoison okusebenza ukwakha izinto zeplastic. Yeah. Now into exakayo ukuthi lo wambhemi ehamba emhlabeni umfazi lo wayekade enza uphenyo olunzulu mayelana nento eyenzeka laphana efamu lika president lelithinta iPhalaphala. Wathola ubufakazi kuyavela ukuthi indaba le yePhalaphala ayifikanga kuyena ngesandla njengoba kwakushiwo kuthiwa yafika ngesandla sika Major General uWally Road. Empeleni ingathi ulwazi lo lafika ngesandla sika Arthur Fraser. Siyakhumbula ukuthi uGcaleka u-advocate Gcaleka wenza ubufakazi owabulethe eParliament ethi uRhodes. So ubufakazi bakhe ke budinga ukucutshungulwa futhi again noma buyisele eceleni ngoba kuyavela ukuthi ngathi bunezimbobo eziningi. Now ubani watshela le wambhemi indaba le yaseplazini? Arthur Fraser owathi memhlebela ngale ndaba wangayithatha serious, wamdismissa wathi hayi omunye wabantu abayiqambela amanga nje abaninkinga nepresident. Kodwa emva kwesikhathi kuyavela ukuthi hayi walilandela udaba lolu eceleni, walibona ukuthi hayibo sengathi linaneqiniso elikhona kulolu daba. Into eyenzeka ke lapha kunomuntu owadlula emhlabeni khona lapha okungaveli ukuthi kwenzeka kanjani. So ukudlula kwalomuntu lo
kwafihlwa kwasetshenziswa futhi ngekhathi kufihlwa lobo bufakazi ezinye zezinto ezase kwasetshenziswa le mali ehlalishiwe ukuthiwa amaphoyisa anokuyichaphazela nje kuyona le kuthiwa i-Secret Service Fund noma i-slush fund. Ukunyamalelisa ubufakazi obabukhona ukukhombisa ukuthi le ndaba yasephalaphala ijule kakhulu. Kwathi-ke mangabe sekuvela ukuthi umbhemu lo uLieutenant Colonel uLieutenant General uMfazi udlulile emhlabeni, indaba zokufika kwalowo mbiko zafikela kuminister owayephethe ngaleso sikhathi emaphoyiseni, wayesehhovisi lika president. Mayifika lezi ndaba kuthiwa kwaba ngathi kuwehlike umthwalo omkhulu kuminister. Futhi kwaba indaba ezinhle lezo zokudlula kaMfazi. Eqeda nje ukuthi bayithole lelo lwazi lokuthi ushonile, udlulile emhlabeni, babe sebenikela kwakhe. Chief of Staff ka President wakhipha umyalelo ukuthi akiwe kwakhe kuyoqoqwa wonke ubufakazi ekade ebulandela. Bayake kwakhe-ke baphenya bathatha yonke into amaphepha akhe lawa anobufakazi. Khulakala ukuthi-ke obunye ubufakazi bafihlwa noma obunye badatshulwa benziwa icucu ukuze kungaphinde kuhlangane. Akaqedanga-ke lapho-ke uLokhuzana yena uChief of Staff wathi bonke ubufakazi obukhona kufanele bunikwe umbhemu othize okuthiwa uGeneral Vuma. Wase yabuthatha-ke ubufakazi lowana. Kodwa-ke into eyenzeka isehle senzeka wathi nje ishonile khathi benikela kwakhe bakhipha bonke abantu ababekhona, abasebenzi no driver bakhona, babakhiphela ngaphandle. Abazi ukuthi kwenzekani ngaphakathi. Kangokuthi nonkosikazi wakhe uMfazi wathi eseyindabeni evele ishaqisayo bamnqabela naye ukuthi angene kwakhe. Waze wangena kanzima naye ngokuforce. Now ubufakazi obulapha-ke buthiwa bu-sensitive ngale ndlela esezingeni eliphezulu. Now kunebhuku-ke la ekuthiwa i-pocket book eliphathwa amaphoyisa. Banyamalala bonke ubufakazi ngaphandle kwale pocket book ababengayinakile. I-pocket book-ke le ngathi yawela-ke ezandleni zayo le ndoda uPhila Sande. Igcina ifike ezandleni. I-pocket book leya irekhode yonke into akade eyi-observer nayibonile uGeneral Mfazi. So indaba-ke imkanjalo. Babuqedile ubufakazi kodwa hayi bonke bakhohlwa ile i-pocket book. Inkinga-ke iqala lapho. Nangu unqola manje ubiza uBus Kruger ngokuthi unamanga, ayikho lento ayishoyo udukisa abantu, uyamthreatenisha nje kakhulu. Naye-ke akayibekile phansi uBus Kruger lo, uyamtshela ukuthi hayi wena umuntu womthetho nane-LLB kodwa ezinye izinto awuzazi. Lento engiyikhulumayo akukho ngisho omncane umthetho engiwuphulayo mina, futhi nginobufakazi obuningi. Uma uqhubeka ukhuluma ngizobukhipha and njobe sekukhiphileke ukhipha ngisho incwadi le ayibhalela ikomiti. Yena uPhila Sande lo wabhalela ikomiti ad hoc committee ukuthi ucela lolu daba luhlale phansi alalele ubufakazi bakhe. Ad hoc committee yenza njani? Yamziba. Asikhumbule phela i-ad hoc committee ukuthi cherishwa usihlalo osenhlanganweni yale ekuthiwa u-One Love One Family. Ziyeza bafuthi. Hlokohlela le. Sibonge lapho. Ngakhohlwa-ke kodwa-ke ukuhambe ushaya uhathi lapha ukuze size nezinye bafowethu.